Uqhamuke esephethe ngazo zombili izandla uphakela umthakathi ingane encane ayithola efletini ehlala bokufika elidayisa idakamizwa ngathi qhutshwa umkhankaso March and March ethi abahambe eThekwini. Kanti ukhumela inhlangano ebizwa ngokuthi abahlali baseMjondolo Association uthi njengenhlangano bayiqhelelanisa namazwi ashiwe oyilunga lawo othi abahambe supporter icampaign March and March. Pastor Mjoste omlingisi aphinda bengosomahlaya ubika ngokuhlukumezeka kwakhe ehlukunyezwa ngabo kufika khona lapha ku-entertainment industry noma kwezobumnandi. Kanti uThamsanqa Ntuli owundunankulu wakwaZulu Natal ubekwa ngancetheza ukuthi ukuxoshwa kwabo kufika lapha eMzansi akusho ukuthi bayahlukunyezwa noma bayahlaselwa njengokusho kwabo. uJacinta Mangobe Sezuma ushaye kwabola kwabo kufika kade bethi sengathi bafana ingafike idliwe lapha eMexico njengoba bafana kudlala neMexico. Mbukeli asikuthathe sikubekeke ngempela ezihlokweni kwizona esiphethe namhlanje ngathi izihloko lezi eziseqhulwini noma ihamba phambili kumele sikhulume ngazo noma sik-update ukuthi bungakaze ufikelele kuzona. Njengoba ke mbukeli sesiphakathi njena sikuthathe sikubeke la siqale khona sithe khona uphakela umthakathi uqhamuke iphethe ngebizo zombili ingane encane ayithola lapha efletini ehlala bokufika elidayisa idakamizwa ngenkathi iqhutshwa umkhankaso weMarch and March campaign olwisana nokubokufika lapha eMzansi kakhulu abahleli ngomthetho. Uphakela umthakathi kwelinye lamaflats bathola ingane encane ishiwe abantu leyo ndawo kukhona nezidakamizwa ubona ukuthi kwenziwa yonke into ekuyiyona ngempela abaseMzansi abakhala ngayo ukuthi sesikhathele ilabantu bokufika yilezi zinto abazenzayo ukuyona into ophakela umthakathi bayifica lapha West Part bafica ingane encane. Uphakela umthakathi wayithatha ingane wayisa emaphoyiseni mesusemaphoyiseni wayisa esibhedlela lapho khona kuyomele yohlenga khona kubhekwe ukuthi isimilo sempilo injani njengoba yayithole kule ndawo environment engalungele ukuthi kungahlala ingane encane ngokwesimo sempilo. Ingane encane angeke ikwazi ukuthi isurvive ingenzeka ithole ngisho ukugula nama infection in adult sickness. Njengamanje ke uphakela umthakathi wasithatha wesibeka kona okuqhubekayo. So whoever is saying we are xenophobic, who's saying we are tribalistic, whoever is saying that we are barbaric and unskilled, this is the reason why I'm standing up for the country. This is the reason why. This is the precious thing you can have as a man in life. This is the most precious thing God can give you in life. Sithola la okudliwa khona ama-drugs, okudayisiswa khona nazi ingane zakithi ezincane, nansi ingane encane encinci idayisa umzimba. So yini ke kufanele siyenze thina njengamadoda ase-South Africa? Kufanele silinde ama-politicians. Kufanele silinde ama-politicians. Ingane engaka ingane encane kanjena can live in a condition like this for lengane njengamanje sisi uboshelweni lo sisi ukudayisa umzimba ama-drugs kwenzekeni kanjani uphethe la okay so ukuliphi jet wena kuphi ekhaya idlani lengane angezi liphi kodwa zona mingibuka ukuthi kudla khona kudla umuntu enengane encane la 3 months ingane la ngayithatha ingane kokuqala yahlala ingane for 15 days ingenamama 15 days ingenamama. Uma ngifika mina ngafika ekseni ngo11 ngi-expose ingane ku-social media ukuthi ingane itholakala ayinamama ihleli endaweni engcolile. 2 hours later usisi okuthiwa akaphumanga ngoba uswele ibheli usephumile ubani owakhokha ibheli futhi ngayithatha ingane ngayisa police station mina angizayike ngithathe ngambela ngayithatha nje ngaya nayo police station as soon as ngifaka ingane police station useyithathe ibheli ubhelelwa ubani usafanele i-police station ngisasembili umphathi station wasembili oqala ufuna senzela ufuna sitholela ukuthi lengane umama wayo wayiboshwe liphi police liphi docket ebese esitholela ukuthi ubani wakhokha ibheli
yale yolokhuza leyo ngoba asikwazi ukuvuma izinto ezikanje yabona uzobushiwe nje ngoba wayibeka lengane wayo so bafethu nginomhlangano manje ngothula lapha emhlanga kodwa ngicela ukuthi if senilokhuze zonke izinto senenze zonke izinto ungekho umuntu othatha ingane usisi wami uyinikelile ukuthi ingane angakwazi ukuyithatha hlale naye mina ngiyinikela ngokuthi ngayinakekela uma kusenjalo uma kungekho njalo namakhosikazi ngamletha ongavuma phakathi kwabo ukuthi angazama ukusilekelela istatus nayo into yokuthi ugada umuntu istate sithathe indle kwefoster okay kodwa umama nimlethe la uma bese fika lathi nasimbona amabhuzezi sibopha umshayeli finish nanokuthi udaba siswami yabona le ndawo yangakini enihlala kuyo ukuthi iyonakele kanjani indaba nikho serious nonke le ndawo nikho serious nonke ngisho amadoda khona awekho serious ngicela nibe serious bafowethu nani baphathi bami lapha sisho ukuthi uhulumeni uyabheda sithi thina ake kulungiswe izimo zezwe ukuze umuntu onomali akwazi ukuphila impilo kahle silokho nje sikushoya sisho ukuthi khona umuntu obheda akaze ningizwe nje mina ngithi hayi uzibani ngiyabheda hayi uzibani ngisho amaphoyisa labagangayo angangikwazi ukuthi ngithi wonke amaphoyisa yaganga njengaleli labo phela intombazana ilona phoyisa ufanele kudilwe nalo ngoba ilona linenkingi ngoba inkinga siyazi amaphoyisa la impilo ahlangene nalezi igebengu edayisa ama drugs ngempela wababhedeni khona leli cala yazi kusho ukuthi phela bayazana mina ngikho ngasho ngathi mina aboshwanga lo ngoba bambuyisela ukuthi kungafiki babona ukuthi yes ngoba kuzolandela manje kuyafana ke iqhina liphumile embizeni ngoba nansi ingane sesibhedlela phela kodwa mama abawazazoyibona ingane ngoba ngeke zesibamdistant ukuthi azela cause message uyayazi indoda yakhe mina ngicela ngiseshela indoda yakhe mina ngiyasaba ngisho ngibona maphara angakhona abantu ngibone mina ngisebenza ebusuku ngibuya ngo 12 or 1 athi yabona use like ngumuntu omubi angazi lapho singahamba akazafika umuntu uzoyifuna ngizoyibona wathi naye ngihamba nazo aphinda sizonke no ngicela sizomfuna thina mama useyilahlile phela besizinto so the only thing ukuthi nimthole ukuthi niye khona la hlala khona very it's close uyabona ingozi ngikutshele ingozi ngalento yabantu abahlala lapha lo mhla ka 30 June esulwela kangaka ukuthi kungabe nomsini but makuzoba nabantu abadayisa ama drugs sasa sizoya yabo sasa sizoya yabona makushaya lezi insuku lezi kuneyindawo enje ezihlala amakwelekwele ngenkani adayisa izingane zakithi ngenkani umzimba aphinde futhi ayilahlisa izingane kumanje uyamsebenzisa lo muntu umzalisa ingane kumanje uyasebenza ukuthi ingane isele nantsoko into ezokwenza idaba lengane ayi ngokubona kwami ke umama akekho fit ukuthi engakade ingane le yana so udabumalo njalo ke ufuna ukuthi siluse abantu ababheka ingane abaspecialize nje ngokubheka ingane nabo ukuthi sebesenkantolo senze incamo ukuthi le ngane ungadinga bebe mhlawumbe kwezinye ihlobo noma mhlawumbe isimo sakho mase salo ibuyele kuye noma uma ukuthi azikho ihlobo ke sesingayinika umuntu ke omunye ufuna ukuyithatha njengane mhlawumbe ufuna ukuyadoda wathi kodwa bebe ukuthi siqale sibheke ihlobeni ukuze kungalahleka amasiko omuntu futhi ungabheka oyigazi qala ukuze ehlala umuntu enamasiko akhe ngalahleki mengatholakali bese bhekala kodwa umama ke ngiyaqaleka ngoba ngangithe umama ngoba nabo wayengayinakekeli amaphoyisa ababudedeni ababudedeni ngakhona amaphoyisa ngoba kufanele kuphi umama uthi washo ukuthi unengane bakufanele amaphoyisa asazise noma zisabanye abantu ukuthi unengane zingane ithatha ukuba besiyizwe ke nomthetho oqinile nje usebenzayo uphoyisa wabo phalo ayi mhlawumbe usamila asebenzi ngoba waye
wathi uthi ayifuna ukuyibulala ngoba kwazi ukubopha umuntu nengane 3 months ngisho kangakanani uma kuyingane akwazi ukubopha umuntu uyishiye ingane ngoba bafuna ithathe acela esibhedlela ngicela ukubeka ingane ngizobe ngiyathenda ekuseni ngoba kuseduzane angazi uphoyisa kodwa hayi lokhu kuganga ugcwele la lokhu kuganga nje ugcwele la ngombisa ukuthi bayaza angisakhona nokuthi wayeboshiwe lo ngoba ubona ukuqondana nokuphuma kwakhe ukuthi mase sithola ingane wadla imali lo le mali abayisebenza no wayeboshiwe kodwa ngalezi insuku sathola ngazi ingane baphuma ngalelo la kodwa uphoyisa lo ngathi uyamazi yini iqondene kanje nje kodwa hayi shemayibosha impela ngoba into abamkhiphela yena lo sisi bamkhiphela ukuthi udaba lwazo escalator lubuye lujike lubuye kumuntu obopha umuntu lujike lubuye kumadrugs bamkhiphela lo because the one thing angiyibuza yona okay lecala lekhalikho yabo ngicela ukuthi uhambe enkantolo kwathi bafuna ngani ibheki at that day awuthi ngusize siswami yabona thina sineminyaka eminingi sisebenza lento ngabona uphoyisa sesiwabophile thina njengoba sisebenza lesi sisebenza ezweni asenzi khona ukudlala wena uyichaza wena ngokwesekuhlaleni ngokujwayeleka kwesimo isizathu senza ukuthi liyangani ikhishwe ejele kwathothi idokhethi lokuboshwa ngakansela kwa dokhethi nje lokuthi wakwaboshwa uma ungayolifuna manje ekuthola ngoba kwabalekela engathuli ngoba yes uzofika yebo angisho lo muntu wakhe sokuqala bonke ababemazi yeah kodwa benzofika naqala nekhuluma so into embi nje ebhlungu ngalento ukuthi iphoyisa elafike labopha umuntu enengane encane la ngayithatha 3 months ingane ngisho ngabe ina5 la ngayithatha ingane kokuqala yahlala ingane for 15 days ingena mama 15 days ingena mama uma ngifika mina ngafika ekseni ngo11 ngi-expose ingane ku-social media ukuthi ingane itholakala ayina mama ihlele endaweni engcolile 2 hours later usisi okuthiwa akaphumanga ngoba uswele ibheli usephumile ubani wakhokha ibheli exactly futhi ngayithatha ingane ngayisa police station mina angizayi ngithathe ngambela ngayithatha nje ngaya nayo police station as soon as ngifaka ingane police station useyithathe ibheli ubhelelwa ubani Mbukeli ake nje usinikeze owakho umbono sithole ukuthi wena owakho umqondo ucabanga kanjani nangenhliziyo yakho wena uzwela kanjani na ukube wena ubungiphakela umthakathi uficana nalesi simo wawuyokwenza kanjani na wawuyothi kwabo uhamba nabo asishiye njengoba sifice konjena sihambe siqhubeke nohambo lwethu njengoba thina sithi abahambe noma nawe ingane wayoyithatha uzame ukuthi uyitholele indawo yokuphila njengoba uphakela umthakathi eveza ukuthi mangabe akaveli umzalo wengane noma akekho oyimisele ngokuthi ayikhulise ingane kubazali akhuluma nabo laphana noma singesisho ukuthi abazali bayo ingane kodwa kujingisa ukuthi abantu abaziyo ngengane kodwa phela umthakathi uthi akekho oqhamukayo othi yena uzokwazi ukuthi anakekele ingane uphakela umthakathi uzimisele ngokuthi athathe ingane ayifaka phansi kophahla lakhe ikhuliswe omunye wamakhosikazi akhe noma ikhulele ezandleni zomunye wamakhosikazi akhe yena okwakhe uzoyisupporta nje njengoba enza ukusupporta umndeni wakhe wonkana nengane le uthi uzoyifaka ngaphansi kwamalunga omndeni wakhe ikhulele ekhaya kuye wena ke ube bophakela umthakathi wayokwenza njani nasicela nje ukuthi sizwe owakhe umbono ngoba le hayi ngangabafana ufuna abantu abadala njengoba siphathele isihloko nje mbungele sokushaya umxhwele kakhulu kule campaign ye-March and March sizosala nemibuzo ke njengoba sibheka lesi sihloko esikusona njengamanje ukhulumela inhlangano ibizwa ngokuthi abahlali basemjondolo association uhlaba amazwi elunga elakhuluma public liseka umkhankaso we-March and March campaign olisana nobukufika lapha eMzansi ikakhulukazi labo abahleli lapha eMzansi ngokungemthetho noma ke iningi labo vele likhona lapha ngokungemthetho umuntu uyalandelela umthetho ukuba kwelinye izwe ukuthi ngabo uyabavumela yini most yabo laba abangaphandle abakhona la eMzansi kodwa ke isikhulumi senhlangano lo abahlali basemjondolo association uthi beyinhlangano bona bayiqhelelanisa nakho
kukho konke ukuqhutshwa imatch abangene abahlangene akwathinta indawo ilunga leli likhulumile noma litshengisa ukweseka inhlangano public lizoqondisa izigwegwe. Bahlali basemjondolo nani bahlali base South Africa, sifisa ukudlulisa umyalezo njengombutho wabahlali basemjondolo ukuthi siyaziqhelananisa nale fake news ipost le ekhishwe ku Facebook eqhuquzela inzondo, eqhuquzela ubandlululo. Sithi njengabahlali asihambisani nokuhlaselwa kwabantu bangaphandle, asihambisani nobandlululo noma iluphi uhlobo. Ngakho ke sithi isikhathi esibaluleke kakhulu lesi ukuthi sigade izindaba ezingasiliqiniso okuthiwa i-fake news. Ngakho ke lokho elinikubonayo lo mbhalo hamba circulator obandakanya abahlali nokucwaswa kwabantu bangaphandle, sithi asicacise njengombutho ukuthi asihambisani nokuhlaselwa kwabantu, asihambisani nodlame, asihambisani nobandlululo. Sombutho omele iqiniso, omele amalungelo abantu abampofu. Ngakho ke sixwayisa bonke abantu abacabanga ukuthi le post ephumile isuka kubahlali basemjondolo. Umuntu nje lo gangayo esisamphenya esisezinyathelweni zakhe amaphoyisa azombamba lo fafaza izindaba zokuthi abahlali baqhuquzela udlame, abahlali abahambisana nodlame. Si memela nje ukuthi kube nobunye, kube nokubuyisana, kube nokuzwana eNingizimu Afrika, ikakhulukazi ngalesikhathi. Sithi akekho umuntu ofanele ahlaselwe noma kube khona umuntu ofanele ashaywe noma iyiphi inhlobo yenzondo. Thina bahlali asihambisana naloko. Sikholelwa kakhulu ebuntwini, sithi umuntu ngumuntu ngabantu, kanti sithi unyawo alunampumulo. Balulekile ukuthi sinakekelane ngalesikhathi, sigade indaba ezingasiliqiniso, ikakhulukazi ependa igama lombutho. Umbutho wabahlali basemjondolo wakhiwe ngesisekelo senhlonipho, ubuntu siyahlonipha, umuntu siyamazisa. Ngakho ke kubalulekile ukuthi kungabi bikho umuntu ozocabanga ukuthi abahlali bahambisana nazo zonke inhlobo zobandlululo nodlame esikubonayo njengamanje. Ngakho ke siyaqhelalanisa nodlame oluzama ukupenda abahlali basemjondolo. Siyanxusa ke ukuthi abahlali basemjondolo kanjalo nabahlali base South Africa in general bapheze uku-circulator le post emisleadayo enesilo iqiniso ngombutho wabahlali. Sizobathathela inyathelo zomthetho uma sike sabathola laba abangcolisa igama lombutho. Siyabonga kakhulu. Asihlangane emashini ngolosihlanu. Thina sikwaziyo ukuthi siyomasha ngolosihlanu, sibahlali baphume ngobuningi babo, siyovikela izwe lethu, sivikele amalungelo ethu njengoba nazi ukuthi kunalomthetho sivivinyo i-Pi Amendments Bill esiyosubmita izimvo zethu njengabahlali. Sithi abahlali baseGauteng, eMpumalanga, Eastern Cape, KwaZulu-Natal asiphume ngobuningi siyolwela ikusasa labantwana bethu. Sithi uhulumeni akahoxise lo mthetho sivivinyo obizwa nge-Pi Amendment Bill 2026. Siyabonga kakhulu. Sicela kwazi ngakwena mekuthi le nhlangano uyayazi abahlali basemjondolo association ukuthi ngabe le nhlangano ikuphi na yini umsebenzi wayo, isizaphi le nhlangano, futhi eyabantu abanjani ababuya kuliphi izwe, ngabakhona lapha eMzansi noma babuya kwamanye amazwe, njengoba inhlangano eziningi lapha eMzansi zihlangene ngokuhlukahlukana kodwa zilwa nabo kufika noma zilwa nesihlava sabo kufika abahleli ngongekho emthethweni lapha eMzansi. Yipi ile nhlangano ethi bona yona ayihlangene ayingene yasiqhelelanisa nomuntu obuya ngaphansi kwayo ozosho okuphambene nayo njengoba ithi yona yasiqhelanisa, ozothi abahambe uyaqondisa izwi gwegwe? Yini umsebenzi wale nhlangano abahlali basemjondolo noma ngabe i-union organization? Sicela ukuthi sithathe sibeke embukeli lapha comment section mekuthi khona okwazi ngayo le nhlangano. Umlingisi aphinda abe ngusomahlaya uPastor Mjosti naye usephefumulile njengelunga noma njengesakhamuzi sakhona lapha eMzansi, aphinde abe lapha kwi-entertainment industry noma nje sithi abe usaziwayo, njengoba i-campaign lena sifisa ukuthi sibone nosaziwayo bephawula besho ukuthi bona lithini olwabo uvo, uthini owabo umbono emncekweni bonke. Mhlawumbe umuntu akakathathele lethuba asuphawula nje kancane kulesimo esenzakalayo nje South Africa njengoba sibona ukuthi kuyadunguzela impela. Sizokhumbula ukuthi kule minyaka edlule
ngike ngakhipha nje ama-movie impela ama-Kwaito Chat Service amaningana. Bekuba buhlungu ukuthi ngikhiphe imovie namhlanje ngakusasa sengiyibona sigcwele emgaqweni sidayisa ngo-10 rand. Abanye bebeze bangibize ngomjosto omusha kuthiwa nangu umjosto omusha nangu umjosto omusha. Uthi masikulandelela lokho ngoba sizosilandela amaphoyisa sibheke ukuthi obani abenza lento sithola ukuthi isikhathi esiningi abantu ababuye emazweni angaphandle. Sibabambeka abanye namaphoyisa sibafake emajele bayiswe enkantolo mebefika enkantolo baphume ngoba inkantolo ithi ka entertainment industry awukho umthetho othi umuntu umethengisa into yomculi noma yani fanele ukuthi aboshwe bayiphumele kanjalo futhi bahleke mebeqeda kuphuma. Leyo nto iwisile umnotho wa entertainment industry kwagcina sekuvalwa nezitolo ezidayisa ama DVD ezidayisa ama CD. Abaculi namhlanje meberecorda abazi ukuthi bazothengisa umculo wabo. Abantu bama movie abasakwazi ukushutha amafilimu ngoba bayazi mebeshutha ifilimu namhlanje kusasa izobe sigcwele emgaqweni ngo-10 rand. Mina ke bahlale bengifuna ke yonke indawo sicela imovie entsha sicela imovie entsha mthuthi ngizoyikhipha kanjani imovie entsha ngoba ukushutha imovie akukho less than 350,000. Leyo mali sokushuthe ngayo ayibuyi ngoba ingcebo lezangaphandle zigijima kuqala. Thothi bona bayashada ngale imali bathenga imoto bathenga imizi abaculi ngapha bona bayadivorce badlelwa imizi badlelwa imoto kubhlungu kakhulu. Mawungabheka nje Eastern Cape njengamanje dala Eastern Cape iyodwa nje iyagcina ukuzwa kuthiwa kuphume ifilimu ebuye Eastern Cape ngesimo sokuthi nawo ama-producers akhona ayayibona lento ukuthi kubhlungu uzokhipha lento izobe sigcwele emgaqweni sidayisa ama-SB. Ama-actor njengamanje ahlele emakhaya wasebenzi ngesimo sokuthi ama-producer awasakwazi ukuthi enze amafilimu asaba labantu. Abaculi bekhishwa ingoma zabo zingakaphumi ngisho studio uthothi seziyadayisa estradini. Abaculi abanamali isimo sibi. So makufanele namhlanje ukuthi umculi ube nemali fanele ukuthi ingoma idume bese yakwazi ukuthi ubhukhwe uthola ama bookings. Kanti kudala wawazi ukuthi mayidayisile ezitolo zomculo uzophinda uthole nama royalties. So noma kungebona bonke abangaphandle kade benza leyo nto kodwa ngesizulu siyayithi zifa ngamvuni. So ingakho ke sithi ke siyababonga ke abayiqalile ke lento ukuthi bayibheke inceko phakela nezinceko ngizwe nabo Jacinta ngokuthi into esibabonga kakhulu amamasha abo siwabonile ukuthi anokuthula awanabo udlame akukho okulinyazwayo. Siyacela ke abantu abazoqhubeka babe semamashini kuze kushaya umhla ka-30 sicela ngabe khona umuntu ozolutha itolo ozoshisa itolo ozokwenza konke okuphambene ozokwenza njalo fanele azi ukuthi lo muntu uyobe sebizwa ngesigebengu akasekho ebantwini abafuna ukulungisa izwe. So bafowethu ke sasinitshela ke nangalesikhathi ke sasinilandela ematafuleni dayisa ama DVD yethu ngo-10 rand angeke iphethe kahle lento. Ingakho ke sesithi ke manje abangenazo ke imvumo zokuba se-South Africa kulungile abake bathi ukusidedela kodwa kumnandi ngani nizosidedela nini imali hayi bafowethu niyenzile imali hayi nisishayile zinceku ninemali ni right nizokwazi ukuthi noma nifike emazweni niqalela amabhizinisi yithina nje ocry abafana enasimunca nasimunca ngazi nesimunca nashiya ithambo lingenamkantsha hayi zinceku ngeke hayi ngeke zinceku akeno icabangisisa kahle emakhaya lento mhlawumbe nizofika nithatha no 5 nithi hayi sawadla amandla liyagenge hayi mina ke nangiqeda hayi mina nangiqeda wonke ama-movie amabephelela kunina yikho ngisho iyodwa imovie engake ngenza inzuzo ngayo. So sholo ukuthi ke bafowethu bonke ke abazongenela ke amamasha azoba khona kuzoba umhla 30 cela baziphathe kahle kungashiswa lutho kungaluthwa lutho kodwa nje abangena amaphepha siyavumelana ngokuthi abahambe basale abanamaphepha nabo abanamaphepha bangasalela ukuganga kulungile bafowethu hayi kodwa hayi ngihluphile hayi ngenza into yini hayi kujabulise kakhulu umbukelo ukuzwa uThamsanqa Ntuli ondonankulu wasekhezi ephawula naye njengoba engakazi aye lena kodwa vele washaya esikhonkosini wakhuluma into eqondile
ethule ethe du njengoba iveza ngokusobala ukuthi akekho umuntu ohlukunyeziwe la, akekho umuntu ohlaselwayo, kodwa isikhathi sokuthi ama-South African azwakale nawo njengamanje njengoba kade ekhala uhulumeni, kodwa uhulumeni enza ngazuthi yonke lento ekhulunywa ama-South African akayiboni ibe yenzeka phambi kwakhe. Njengamanje isikhathi sokuthi ngempela kwenzeke lokho ama-South African akushoyo ezweni lawo, njengoba ekhala ngokuthi abakufika bashintsha isimo senhlalo yalapha eMzansi ngendlela eziningi kodwa ezimbi ezithinta nokuphula umthetho kakhulu. Kodwa ke mbukeli nangu uThamsanqa Mfukantuli eyikhulumela. When you see people demonstrating in the street complaining about an issue of undocumented foreign nationals, that is not xenophobic, because they are not attacking foreign nationals. When they demonstrate, they are putting pressure towards this government that deal with the management of migration as government, and they are directing their frustration to government, to us as government. Then that's not xenophobia. Those who are victims of crime, who are being attacked, that is pure crime, which is not only affecting foreign nationals, it's also affecting all of us in the province. Hence, our call is that they must report to the police, and police must arrest whoever perpetrates crime in the province. We cannot allow a situation wherein people will behave as they like in the country, which has laws. So it's important that they report to the police, and police will actually arrest them. And it's not true that this kind of a conversation normally takes place when it's pre-elections season. It's not true. We had elections in 2024. There was no such. We have been having elections even in 2021. There was no such. So this is an issue which we have taken too long as government to address. And we agree with the entire society when they are saying, government, you should have started to manage migration properly within the laws of our country long time ago. Hence, we are doing that now as government, and we are ensuring the safety of everyone, the safety of the foreign nationals, and the safety of people of this province, the citizens of our province. And for those who are saying whether you are undocumented or documented, you must leave, it's because they don't understand the dynamics in the world. That you cannot say that when we have investors from other countries in South Africa who are benefiting South Africans, who are employing South Africans, you cannot say that when we have South Africans who are living in other countries. Because when you make that call, you mean also those South Africans must come back and leave the opportunities in the other country. The only problem here is the problem of the illegal ones, the undocumented ones. That's the problem which we are all in agreement that they are within their rights to voice their frustration in members of the society. But we are saying to the people of this province, we expect no one to commit crime in the process. We expect no one, in fact, to cause people to participate in violence during this period. Sivala ngoJacinta uMangabe osezuma lapho khona eshaye kwabola kwabokufika kade bethi iBafana ayifike edliwe lapha eMexico njengoba kade inomdlalo nayo iBafana ngomhla ka11 June ngebhade ke akwangenzeka kanjalo. Kodwa uJacinta Mangabe osezuma lokho usekushintshile okuphendula ungezwa kwabo laba abokufika mangabe kuthiwa bahambe bese bethi bona bayahlukunyezwa bayahlaselwa eSouth Africa. uJacinta Mangabe osezuma uthi neBafana njengoba ile phesheya nje ngasifika isikhathi ukuthi ibuyele ngapha ekhaya izobuya ngale kweyinkinga ngale kokufuna ukudatukelwa njengoba abokufika lapha eMzansi befisa angazuba ngadatshukelwa benzelwe ama favor lapha nalapha benzelwa ugovernment. Fellow South Africans, Bafana is playing today, our pride, our joy. And it's so exciting to know that our team qualified and made it to the World Cup. And no matter what happens, we had a South African team go and represent us at the World Cup. That is a big deal. On top of that,
We've hosted the World Cup. So guys, because we got to the World Cup by playing football, we didn't get there because of support. I don't think we've got a lot of problems today. Because either way, we're at the World Cup. And even after the World Cup, when we don't win, we're still gonna come home. And we're gonna love being home. And we're gonna enjoy being home. And we're not gonna get angry when other people tell us to go home. We're not gonna start acting like victims because other people said we go home. We're not gonna start throwing a tantrum because people said go home. Go home is actually a compliment to us. So even if we don't make it far in the World Cup, we'll still go home. We love home. Home is South Africa. South Africa is home. It's unfortunate that we can't say the same. I think I'd also hate someone who's got that benefit and I don't. Sorry guys. All the best to the boys. We love you, South Africa. We're proud of you no matter what. You made it to the World Cup. And when it's time to come back home, come home. You know you'll be happy at home. You're not going to go to someone else's home and fight them. You're going to come to your country with pride. And we'll welcome you with pride. Because South Africans are full of pride. And we work for things that we have. We don't cry to get them from other people's countries. Sayivala ke mbukeli, sayivala ke manje. Siyathemba ukuthi mbukeli siphathene kahle, la singazwananga khona kahle. Sicela ukuthi sihlangane comment section, kodwa meke uthi awuthanda usibona sikhulu sibe TV1, uyosubscribe amanye ama video azolokho eqhamuke njalo uwathole lapho khona siqhubeka sikulethela kwizona eziseqhulwini.